Izenzo. Yes. Izenzo 2 chapter 2 verse 1. From verse 1, yes. Kwathi sekufikile usuku lwePentecost. Bonke babebuthene ndawonye. Yeah. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Kwangathi eyokuvunguza komoya. Yes, talk to me. Yona yagcwalisa indlu yonke. Yes. Ababehlezi kuyo. Yes. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo. Amen. Baba izwi lakho khuluma ngalo sikulalele egameni likaJesu. Amen. Ngifuna nje ukukhuluma ngento ethi stay in the upper room. Mhlawumbe umlayezo wami nje akube umfishane uhambe lapho uthi stay in the upper room. Ngicela ukhulume nosontoze kwakho nje ungabi serious kakhulu umtshele ukuthi stay in the upper room. Khona ongakakhulumi ngiyacela nje obhala abakhulumayo ngicela ngibhalele abangakhulumi this time. Bheka oseduze wakho bese uthi stay in the upper room. Mawuqeda kuhlala in the upper room there's another one ethi stay for the right reason. Hallelujah. Stay in the upper room and stay for the right reasons. Amen. Where we read bazalwane uJesu in the times when he was moving with abafundi bakhe lethi iBhayibheli at an exit time sekazophuma okanye sekazohamba emhlabeni kwile 40 days ayilinde ayilande kuyo before ascension yakhe he spoke nabafundi bakhe uyabatshela ke lento ukuthi I am going to the father but ngizothi mangihamba ngizonishiya angizukunishiya nodwa one ngizonishiya nomduduzi ozonibheka uzo one uzofika wazonikhumbuza lokho enginifundise khona that's number one number two bese anifundisa nengingakushongo eh ngiyathola nje ibandla ngambe nami now bese anifundisa nengingakushongo now lithi iBhayibheli ke abafundi bakhe they captured that word and then when Jesus asena ayezulwini bagijima baya endaweni la kuthiwe bayolinda khona sanibonani and lithi iBhayibheli ngesikhathi belindile ke abalindi kuphela balinda bedumisa because othembisile yena uzofeza ngakho ngathola nje bandla kodwa ke angifuna ke sibheke it was not only them that have gotten the chance to do okanye to stay in the upper room when you read in the Old Testament you'll find sithola ngesikhathi kunesichotho lethi iBhayibheli uNkulunkulu uyakhuluma noNoah ukuthi yakha umkhumbi and mawakha lo mkhumbi uyamnika ama instructions how you gonna build the ark and the Bible as he was building the ark and he built that ark yaba inamakamero the first room and at the same time yayisiba ne second second stairs and the upper room and lithi iBhayibheli kwi first floor la kwi first floor bekutholakala konke ukudla bebekutshalile emasimini yonke into bebeyenza emasimini bebeyithatha ngesikhathi kuzozuza umcolo kwamele ukuthi bavune sonke isivuno basifake la likhona lebandla now sonke isivuno abasivunayo basifaka on the first floor basifaka on the ground floor yonke into abayitholayo bayifaka on the ground floor and then bas then kwi second floor sithola yonke into efuyiweyo izilwane zitholakala kwi second floor but on the third floor in the upper room sithola khona la kunokhona ila kungena khona umuntu ayohlangana khona noNkulunkulu Singaxoxa nje singaxoxa kabili singaxoxa kwi-first of this ark sithola ama-veg sithola ukudla sithola yonke into But kwi-second floor sithola iy'lwane, but kwi-third floor in the upper room ila sithola khona khona athi uNkulunkulu yila ngizohlangana khona nawe Noah kanye nomndeni wakho, be in the upper room. And then in esikhiyeni kwi-upper room, isikhiya sakhona asiphathwa nguwe. Ungasiphatha sakwi-first floor, ungasiphatha sakwi-second floor, but esakwi-third floor siphatha esakwi-third floor isikhiye asibhilonga emntwini, sibhilonga kimi sami leso. Don't touch that. Give me the key, I will handle the upper room. Ngoba kwi-upper room, that's where we don't we as asenzo kwethu, kodwa senzo kwemlayelo wakwi-upper room. Sengavala bazalwane, sengavala. Kudla sekuvuthiwe ngakithi. Come back here. One person. Oh, that's why we trust him. Thousand right. Now, now, it's a Bible. Wawakho uNowa nomkhumbi. Mangawakho umkhumbi ke waqeda wenza wonke lama instruction awanikezwe uNkulunkulu. Kwi-second floor kwathiwa lezilwane uma uzifaka zifake nga-2 by 2. Uma uzifaka kwi-second floor zifake nga-2 by 2, ngoba kwi-first floor awufaki nomhlabathi kodwa ufaka okuvuniwe. Bazongizwa labantu, angazi bazongizwa ngihambile, bazongizwa ngo-Good Friday ozayo, I don't know. Nkosi yami, kwi-first floor masifaka khona sifake nomhlabathi wokumilisa, kodwa sifake into ezodliwa iphele. But kwi-second floor sifake izilwane nga-2 by 2, nga-2 by 2, which means male and female. But kwi-third floor akuna 2 by 2, akuna 1 by 1, kodwa ufaka laba abanobudlelwane noNkulunkulu. Hamba nami ke. As a Christian, when you enter ebukholweni, Nkosi yami, ake ngisho nje lento, mawungena ebukholweni, ingakho mhlawumbe nokushumayela kwethu, uma sikhuluma nawe sikulanda sikulethele enkosini, sikhuluma ngendaba yokuthi sikhuluma ngamadlelo ahlaza, sikhuluma ngezinto uNkulunkulu azozenza empilweni yakho. We speak about the prosperity, we speak about the cars, we speak about million. Mara ngizokutshela namhlanje, zonke lezo zinto ezakwi-first floor, ila kudliwa khona. Mawungena sikhuluma ngokudla, sithi kunenya, sithi kunokudla, sikhuluma nge-first floor, ila kunokudla khona. Angazi uma sikhona le bandla. Uma sikhuluma sithi you're gonna have millions, sikhuluma on the first floor. Lapha kwi-ground floor la kunangenayo, bangangizwa ngisho abangenayo badlula ehleni. Ingakho uJesu athi ongena ngami uyangena afumane idlelo. Oh, nahasu. No. It's a sign language. Thank you, Bishop. Uthi ungena ngapha uyangena afumane idlelo. Sambe nami, sambe nami. Now bese ithi iBhayibheli now ke la kwi-ground floor, bazalwane, la kwi-ground floor sibona amakhabishi. Yabona, uma sakushumayela ivangeli lithi you're gonna have money, sikhuluma nge-ground floor khona. Kodwa lebandla, uma sithi you're gonna get that job, I speak, sikhuluma ku-ground floor, i-entrance la ungena khona. Usazodla uthole i-energy bese uthatha i-second step uya kwi-second floor. Abafethu, angazi uma khona ibandla engalithola. Hayi, ngoba lapha kwi-ground floor udla nezinja. Kudla nabathakathi, kudla nezinkawu. Wonke umuntu uyadla. Akudingeki ukuthi ube ngcwele ukuthi udle, kodwa ukungena kwakho you qualify. Just for you to say, I accept Jesus as the Lord and Savior, you qualify. Uthi usayidakwelwe, ubona uNkulunkulu avula ithuba, uthola ithenda, uthi usavuka emfaneni, ubona ngathi izinto zenzeka, uzuthatha imic uzofakaza, izinto zakwi-ground floor ziyenzeka. Kwe-ground floor asidinge ne-fasting yakho, udinga ukumvuma bese kuyenzeka. Sanibonani. Now, as you enter kwi-ground floor, umangale abanye benu baphelela kwi-ground floor. Sanibonani. Bengafikanga uNkulunkulu. Then you move from the ground floor. As you move to the second floor, le mawufika lapha uthola ku-expose ubulwane obukuwe. Kwi-second floor sithola izilwane. Lo muntu okade efakaza la ethi ngimbonile uNkulunkulu bazalwane, athi kanti ukhulume eku-ground floor and akakhulumanga wrong, ukhulume right, ngoba ku-ground floor uyenzelwa noma ungekho right. Ku-ground floor uyenzelwa noma ungakwazi ukuthandaza. Ku-ground floor uyenzelwa noma ngabe ungakwazi ukwenza lutho, noma unganikeli uyenzelwa, ngoba the fact yokuthi ungenile uku-ground floor. Kodwa bese sifika kwi-second floor. Kwi-second floor, that's where we expose the animal in you. Abanaki abaningi baya-give up, bayayeka when we are dealing with the animal that is in you, ngoba njoba sewudlile kumele sikhiphe ubulwane ongena uyibo ukuze ukwazi ukufika on the upper room. Kwi-upper room akufiki ikhabishi, kwi-upper room akufiki imbhubesi, kwi-upper room akufiki inja, kodwa kufika abantu abazokwazi ukuthatha i-instruction from the Lord and do what the Lord wants. Hayibo. Asiyeni ku-upper room. Sanibonani. It is time for the church to move from emakhabishini. Ibandla selisukile emakhabishini, eselazi yena limkhonza noma engenzi, alimkhonzi ngobenza. Am I talking to the right people? Ibandla lamakhabishi uma lingatholakali ikhabishi alimkhonzi, kodwa ibandla seliku-upper room, cabbage or no cabbage, he's still God. Beetroot or no beetroot, he's still God. Because sewumuvile wafika kwi-second floor, kwadilwa ngobulwane obukuwe, baphuma ubulwane, wafika kwi-upper room. Wafika kwi-upper room, ufika la akusasebenzi wakho umthetho, kusebenza umthetho waku-upper room. Kuthiwa bring back the key. Noma ufuna ukubuyela phansi, akusabuyeleki, ngoba kuneyo kunophethe isikhiye ongavumi ngawe. Come on now, come on now, come on now. But Angazi why ngishumayela into engishumayela ngayo. Ngoba ngishumayela ngishumayela. Now, somebody say, njengoba sekavala baba, ngiyabonga ukuthi ngibukele, sengiyavala ngempela. Now, ngithe, there isn't, oh, oh, you are needed in the upper room, but stay in the upper room for the right reason. Someone, it is not everyone who is inside the ark that is able to see God. Bonke bangenile, but uyingcosana ozwayo kuNkulunkulu. Ozwayo kuNkulunkulu lilokhu ubukele apha. Kunabangenile bayakwazi ukufakaza ngamandla kaNkulunkulu, kodwa abakwazi ukufakaza ngoNkulunkulu. Yo. Ngiyayiphinda le nto. Kunomehluko ukufakaza ngamandla kaNkulunkulu nokufakaza ngoNkulunkulu. Because umuntu ofakaza ngamandla kaNkulunkulu ukhuluma ngezinto uNkulunkulu azenzile. But umuntu ofakaza ngoNkulunkulu ukhuluma ngobukhulu bukaNkulunkulu noma engenzanga, kodwa is still God. Angisho. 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 Mina ngibuya kule nation le. Le ngiyithandayo ngisuke ukuthi sengiyasithanda nani maXhosa. Sengiyasithanda. Ngoba sihambile sawuchisa ibhayi. Ngiyasithanda. Ngibuya kuleso sizwe, ngibuya emazulwini. Hello. Uma ungathola umZulu umbuze ngobukhosi ngenkosi yakhona, uzomuza kutshela ubukhulu balesa situlo bobukhosi bakwaZulu. The question mawuthi uya mawungathi uyambuza ukuthi sekuke kwenzelani ukuba umZulu, uzithanda uthi njengoba la kwakho nje uthi ubani misizulu uke wakulethela noma impuphunyana we nothing, but I ngi-celebrate ubu isitulo noma singenzanga lutho, ngoba ngilinde senze ukuze ngazi ukuthi ngingumZulu. Abengizwa, angilindanga nokho endlini yami ukuze ngibe ne-pride yokuthi ngingumZulu, kodwa for the fact ukuthi ngiyabelonga khona, it is enough. Noma ngikutholile noma ngitholanga, angibe ngisabona noma khona into engayitholanga. I can run to the shop ngiyothenga imvunulo ngingayinikwa nawo ubukhosi bakwaZulu, ngiyithenge expensively ngingabuzi umuntu, ngibe ne-pride yokugqoka le mvunulo kwangathi khona into engizoyithola after that. Ayikho engizoyithola, but for the fact ukuthi I belong there, I am enough. Now the church must move from the ground floor. Bantu abaningi ke, bishop, bayasilahlekela makufika ku second floor, because ila sesidila ngobulwane ba kuse-theatre. Angazi bayazi theatre, angazi theatre bekutheni, kodwa nje ngizoze ngikhulume nge-theatre engalazi. Angiqhubeke ngalo second floor. Hey. Iyahlangana. La kwi-second floor sesikhipha indrebele, sishiya uKristu. Hello, sikhipha le nkani lokuthiwa wena ungena kuthintwa wena. Sesikhipha, sikhipha ubulwane. Bafethu, angazi kunalo ne-appetite yamadoda, une-appetite yabafazi, baze bambize bathi isoka lamanyala, bambize ukuthi isifebe, kodwa siyayikhipha le appetite kwi-second floor. Ubona ngathi sithulile kwi-first floor ingoba besafuna uhlale, kodwa masewungaphakathi, hayi, kukhona obewasho wathi you are, oh, you are welcome. You are not permitted to stay as you are. Come as you are, but don't stay as you are. Samana. Sifuna sifuna mfowethu, sifuna mfowethu begijimisile emabandleni sebeshilo bathi izitabane abayifuni siyayifuna la ekhaya. La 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 ngitshele uthi kufike umfowabo kaBishop senivumelekile la siyayifuna izitabane. Asizongena nithi siyafana nabo usifebe nawe wangena kodwa mase singaphakathi wonke umuntu uma sengaphakathi si-expect ukuthi izwi limshintshe aqhubeke phela sibone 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 ispaghetti siye kuba ispaghetti manje aqala aqonde umuntu aqala ngoba le nto le ayingeni kushintshe. Hey Jesu. Oh. Ake ningithande namhlanje. Baba wayengakhulumi yazi bengithi uzodlulisa imali yami. Hey imali yakho lapha ku ground floor buyela phansi uyithatha khona. Ubuye uze la ku second floor ngidile ngobulwane bakho. Buyela phansi. Buyela phansi uthi ufuna imali shaya phansi. Thatha ubuye kodwa ngikulindile la ku second floor ngoba angikwazi awukwazi ukudlulela ngale kungaphumanga ubulwane. Okay. No. God. Akwazi ukungena lapha manje. You cannot, you cannot. Awukwazi. Now. Now. Makafika kwelinye last floor. Ethi iBhayibheli uNkulunkulu uthi isikhiye silethe kimi. Ila sizwa khona umuntu usekafakaza. Athi bazalwane, uyazi indlela engangiyisela ngayo. Mina wawungeke ucwayize kabili. Yabona manje into ezukuthi noma sisenkonzweni amabhegi wethu siwagada la. Ngoba siyazi ku-akhi singena sonke kodwa asifiki sonke kwi-upper room. Siseneyilwane la. Futhi ungalinge nje uzongikhala umzalwane pho angaze atshontshe ifoni zazoyitshontsha. Ungumzalwane impela uzoyitshontsha kodwa inkinga ukuthi akafiki. Akafiki. Isikhiya sekho kuwe. Awusena control. Uyafuna ukutshontsha kodwa ovalileyo. Ophethe isikhiye uthi uma uthi uyawubamba umnyango ukutshontsha isikhiye sithi a asikimi. uNkulunkulu uthi manifika kuyi-upper room lilethe isikhiye kimi nikhiye ninginikeze isikhiye. I'm the one who's going to open. Akekho mara la asithathwanga esakwi-first floor, asithathanga esakwi-second floor, esakwi-third floor esithathwa isikhiye. Uthi noma uthi ngiyahalela ukwenza. Uyafuna, uyafuna, uyafuna. Uyezwa ukuthi le ndoda le kade yahamba. And ngiyayibona ukuthi ayisabuyi. Kodwa uganile la ekhaya awusazi. And as long as ungaka-announce ukuthi ishayile bese le nyama uthi ngilayela nyama yami uzothula moya wami. Uyabona ngiyacabanga ukuthi lo wayethulisa umoya. Wayexakwe inyama unamanga. Ngoba umoya vele udla uNkulunkulu. Inyama ephikisana nomoya. Uzokuthi cha le idlulile le nsizwa yakabani. Perfume idlulile. Kodwa thula moya. Bese kodwa ke ake siqedeke. Ake siqedeke. Ake siqedeke. Ngifunde elinye ivesi ngashumayela ngale vesi. It's very much confusing kuwe ukuthi ungafunda u-Acts and ukhuluma ngo-ark. Hlanganaphi? Sengivala ke, ngivala. Ngenxa Bathi bathi umsebenzi womfundisi ukufunda okubhaliwe kanye nalokho okungabhalwanga. Manje ufunda okungabhalwanga. Usewumfundisi. Now sine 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 Acts chapter 2. On Acts chapter 2 where we read as I'm closing but I'm finding we find we're just giving the instruction to the disciples ukuthi go and wait for the Holy Spirit in the upper room. Mabefika lapha e-upper room lithi iBhayibheli there was umkhosi angazi obewukhona already in that place eh we-Pentecost is it Pentecost yes umkhosi we-Pentecost obukhona and eh, bebekhona nabanye kodwa bebengekho upper room. Sanibonani. Now, looking at Acts chapter 2, looking at the ark and Noah, and then we find ukuthi ngaphaya we have a crew eningi yasala engayanga ku-upper kwi-ark eyaphelela kwi-first floor and the second floor emakhabashini and ebulwaneni akuphumanga ubulwane kwafika uNoah nabantwana namadodakazi phezulu right now two different reason ebebeziyele abebeke ngapha kwi-ark yakaNoah bebebaleke uzamcolo khona seyangibamba ebebeye ngapha kwi-ark yakaKristu bebeyolinda umoya engcwele So, bonke bakwi-upper room for different reason God kunabantu abaze enkosini bebaleka uzamcolo it is highly possible if bengafikanga kwi-upper room uzamcolo uma uphela bazokushiya futhi Hey. khona bathi bandla because bazocasha bazocasha ndawo yami yokuphephela oh nkosi yami abangicashe ama-idols no bazocasha but abanabudlelwane yingakho ubulwane bungaphumi ngoba bafuna ukuthola ubudlelwane into abayifunayo ukuthi nje mangakhulekelwa ngizowuthola lo msebenzi mangakhulekelwa izoba le le ndoda engihlupha izoye kungihlupha uzocasha ngiyahlushwa emsebenzini hayi ngikhuluma nawe ngisho kuwe nje sengiyaprofesa ulaje ngoba nasemsebenzini abakuphumulisi ufuna umthandazo ukuthi iboss yakhe yakuhlupha ubalekela uzamcolo akeke ngisize mntaka baba noma ngabe bewuzile kwi-Pentecostal ubalekela umzamcolo kodwa siza ke unyuke uyofuna okwenzeka kwi-upper room you might find yourself being satisfied ukuthi noma ngabe kuyathula isivunguvungu noma ngabe asithuli as long as sebukhoneni benkosi as long ihlezi ebukhoneni bakhe ibandla must outgrow indaba yokugijimela ngoba sibale kuzamcolo kodwa ke siye kwi-upper room siyofuna ukuhlala naye sanibonani laba uzubona ngani ukuthi bangene lapha baphuma ubulwane bungaphumanga kodwa be-escaphile enkembeni lethi ibhayibheli ke ibhayibheli elifundwa nguwe ngesikhathi behlezi after i-storm isikhukhula sidlulile lo baba lo utesta ngani testa ngazi ilwane Yo, Jesus. Nina. Akunamanzi wase-St George. Haje. Kunabantu abafikile wathi wathi ekhala ukuthi isimo sakhe uyambona ukuthi ukulanda kuphelile kodwa manje sowuthela uNkulunkulu ngiyacela nje menzele favor. Yeah. Noma umlwane Noma mina. nje kodwa ngenzeke mhlawumbe abe right ngenzeke bakhona abahlezi bo-apha abathi wenzile uNkulunkulu noma engenzanga it's okay bese uyamkhulekela lo umrelease to the field kanti urelease isilwane Ah. after itholile into yakhe akabuyanga. Yo. Lithi iBhayibheli they never come back. Bafika athola ama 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 yini amakhoba fika kulo afika ayitika ngakhohlwa Abagwaba bafika do ayidinga Ngedumo. Bayitholile into abebeyifuna, barelease to the field. Thola into eyibolile. Mhlawumbe ngathi aningizwa nje. Mhlawumbe la kuleli bandla enakwenzeki. Ngisho ukuthi abekho abantu enake ababakhulekela bakwenu la ebandleni befuna umsebenzi abaphi babuyile Oh baningi. ngoba bebebaleka uzamcolo and bawudlula uzamcolo wabakhulekela bawathumela to the field, they never came back. Oh isayina. Yes, and inkinga bacabanga ukuthi bathole khona kanti le besitest uzamcolo badla idumbu kukhona ukudla ku-right. Inkinga bona bacabanga ukuthi sebeyitholile kanti e-right isazophuma, bagijimisele idumbu kanti khona into e-right. Semkhunjini into right. Yes, bayishiya muve right. Into right isemkhunjini. Tata tata ngoba Ngizolo ngithi ngiyavuma. Ngcono bangikhole uma ngingaphethanga lezo zinto mazingaphethe bangikhole. Now, abakwi-upper room on the other side, lethi iBhayibheli bahlala noNkulunkulu. As they were praying, uMoya Ingcwele wehla. And uma kuhla uMoya Ingcwele, they began to speak with other languages. Ngizwa, ngizwa, ngizwa. They began to speak with other tongues. And ababephansi batestify kusaya. Ababephansi bona bebodwa bathi bemile omunye nomunye bebhekene, omunye ubona umlilo kulo nalo ubona umlilo kulo, akekho sibona yena ngoba bahlezi noNkulunkulu. Akekho bona ukuthi ngiholi kangakanani, kodwa lo uthi ngiyamsaba uNkulunkulu wakho, nalo uthi ngiyamsaba uNkulunkulu wakho, ngoba bahleze kukhona yena. Akasekho nepride, akekho nesudu engcono, akekho ngenengcono, ngoba sonke masesihlezi kuye sibe sesiyafana. Number 2, number 2, ababephansi ababezela iPentecostal, lithi iBhayibheli they began ukuba ngama-witness, bafakaza ngabantu abaphezulu. Yini ebenza ukuthi bafakaze ngabo? Bathi bephezulu bephansi babezwa sebekhuluma izilimi zabo. Yebo phela. Aningizwa, aningizwa ukuthi niyaphapha, aningizwa. Yehlisani, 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 yabona, aningizwa, aningizwa. Eh, nasile sitshe, nasile sitshe, ngiyasithanda. Aningizwa, aningizwa. Bishop, awungizwa. Hayi, siyeke, siyeke, sitshe, siyeke. Abasigcobisi ngizosithatha, asifake imali, ngizoba right. Singahlali nje sinalo siphakathi kwenu. Fine, fine. No. Now, laba baphansi abamazi lo nkulunkulu wabo apha samanani, kodwa bezwa ngalo nkulunkulu wabo upper room, bezwa ngabantu abebehlezi kwi-upper room ngaphandle kokuza kibo. Lithi iBhayibheli they began to speak with other languages, kusho ukuthi they began to accommodate nalo muntu oyihlulekayo. Hayi, no, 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 no. Wena inkinga ukuthi uyaphapha, ukholwa kakhulu, awukwazi ukukhuluma ilanguage abayikhulumayo ekhaya ukuze bambone uNkulunkulu kule language oyikhulumayo. Aningizwa, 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 aningizwa. NingamaNdebele mos, angithi ningamaNdebele? Asiwenzi amasiko, asiwagayele amadlozi, asiwenzi ukuthi, kodwa kune language okumele uyikhulume ekwenza ukuthi bethi bezenza into zabo bathi no, uHarini uyasupporta shem, ngiyazi, kodwa kangeni la. Babuze ukhuluma ilanguage yabo, ungalwanga nabo. Abafethu, angazi noma khona ungalwanga nabo, bamthanda ukuba bayenza into yabo. Hayi, mina ngiyakuzwa. La ngihlala khona. Umenywe yimi, ngiyakuzwa. Mangiziwa nguwe, ngisho ngizokuhola, ngoba umuntu ozongiholela nguwe. Mangiziwa ungiqashileyo, ngizohola. Ngakuzwile ukuthi ubaba ungizwile. Yeah, so ngizohola. Now listen ke, listen ke, sesivala no, impela sivala ngempela. Mangavala ngathatha le mic. Now lithi iBhayibheli ke, uma bekhuluma laba babevele ezweni ezihlukene, they began to hear them speaking their language. Their language. Kodwa bavele esizweni. Bavele ezizweni ezihlukene. Kumele kufike ama-politicians la asithole sikhulume ilanguage yabo. All right. Yabo, njengoba siphethe amabandla nje, la government ophethe lawo ANC, angithi? Mara uma kufika umuntu we-EFF, sikhuluma ilanguage yakhe, simbeke lapho. Kufika abantu bani, kufika we-ANC, sikhuluma ilanguage ye-ANC because they have to hear us all. Nizwile ngakithi. Bese niyabaleka msezi. Kumele basizwe, kube worse kulaba abaphethe. Level yakho yaphezulu lapho, noma ngabe awusi ANC, but if the government ophethe la i-ANC, you need to endorse them because iBhayibheli liyasikhomanda ukuthi nibakhulekele abaniphethe, nibathande. So anginayo inhlangano mina as a pastor, but whoever phethe la u-appointiwe uNkulunkulu, so I have to support noma ngingathandi, I have to endorse noma ngingathandi, ngoba yilo onikezwe uNkulunkulu lesi sikhathi. And ungazi ucabanga ukuthi awumfundisi i-ANC, awumfundisi i-IFP. Hey, kuya ukuthi ubani ophethe. Makafika la, oh my mayor, my government, sekufika abakhulu ngoba obona abaphethe. Right, ne? Abekho ngiyabheka. Ngase nguphi? No, uyakhuluma. Oh, amen. That is God prophetic. Sanibonani bazalwane. With a church must speak the language ezothi abezizwe bayi-understand, bafuna ukusondela. I cannot, bazalwane, I cannot, I cannot. Uyazi ukuthi ma ngabe singekho nawe mzalwane, ma ungekho singekho, uzithole, ngiyacela ungasirekhodi ngoba singama-out lapho. Kumele umuntu osondele eduze kwethu. Phela lalelani bazalwane, lalelani. Inkinga, into oyicabangayo wena, ucabanga ukuthi ubungcwele kumele ubukhulume, kanti ubungcwele yiphunga. Hayibo, hayibo. Yiphunga elikuwe. Ngiyamuzwa udume mathi vumbe elimnandi. Yabona, iphunga lobungcwele lizwakala sekuthe etha mfowethu uChrist umuzwe yena makaresponda, uzathi, "My pastor." Yeah, hayibo. Amanje ungazela mfundisi. What? Hayi, bengithi umfundisi uyakhonza, bese uze uthi, "Hayi, ngoba sewungibambile, sengiyafuna." Awuzange uzenze ube umfundisi. Sanibonani. Awuzange uzenze ube umfundisi. Iphunga must capture. Lo uthi khona nabafazi bethu lapho, mfethu. Cha cha, banizani i-cotton wool, banizani i-cotton wool. Ukufike ukuthi uwalk mhlawumbe usemona. Kungene usisi omhle umncomo. Sho. Amabhebeza. Abe namahloni ukuthi kusho umfundisi angakwazi ukuthi umfundisi ngoba iphunga must you are trying to speak the language but ugcobo bese liyam-affecta. Uyangirekhoda lo sisi we. Hayi ukuthi siyamfuna. Hayi. Hayi It's- hayi ukuthi siyamfuna. Khona into esiyenzayo. Khona into eyenziwayo. Ake ngisho kanje, ake ngisho kanje. Mina ibandla ubhuti angithola kulo kwaNdebele. That church. Yazi ukuthi ngalakha ngentombi. Hayi ukuthi yaba intombi yakhe, intombi yakhe. Kodwa ngakhuluma ilanguage yayo. Ya ithi mayibuka iteki ngifake isiteki. Athi ngifakele nesikhindi athi nama. Yes, esontweni ifuna ukuprove ukuthi ngiyakhonza ngempela na. Samana. Ngibhizi ngamathenda. Ngakhuluma nayo si right sisebenza sonke ngibhizi ngale thenda leyo ebe esasivotisa amakhosi. Ah manje ukhandi wena umuhle ngamu invite. Wavuma ecabanga ukuthi mhlawumbe ngase ngithi kuye ngathi mase makufika ilanga lakhona ngathi ungaze usisi wakho nawe uzalwa mama manje sengizala usisi bengicabanga ukuthi nge-dating ngimzwile ngathi church kodwa how awumind na ngithi awumind waqala uthi makasho kwakosa ukuthi ayoshintsha ngiseze endleleni awushintshe athale ngoba seyaqala ukuyikholwa le nto ukuthi lo muntu ukubize esontweni ngempela kusi-out engishelayo. Oh, yeah. So yeah, i-language, I spoke the language. Ah, ngoba if ngafuna hallelujah uyamazi uJesu. So uJesu must akungabi nguwe onguJesu, uJesu akabe kuwe. Singakuthola kumseni sisiwe mina sisiwe mina hayi uyisindiso ayisikhuluma. They began to speak with the foreign languages. And abaphansi baba understood. But as they understood them, they began to witness. Baqala bakhuluma bathi, hayibo, buhlobo njani labantu laba? Ngoba ngizwe bakhuluma into esikhulumayo. Yo. Mina vele ibandla engikhule kulo ngikhule kuthiwa mina Jesu hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mina ke ungalenzi iphutha. Ngiyakuthandaza phakathi emoya. Mara ngithandazela baba nalo osuke efuna ovele wakholela kule nto ofuna isiyama ngithandazela anginankinga nalokho. But ngibe ngigqoke isikhindi. Ngibe ngiyifakele ngidonsa uchero wami ngimphethe ngimhudule. Ayikho into ezothi hamba ufuna igama ngoba sebengifake nempurampura yofika kumzalwane zogqoka. Cha, uJesu yini? Mina nguJesu, Jesu yini? Umzimba ogqoka odingwa uJesu lo. So uJesu if wayesemhlabeni wayezoba njengami so. Aningizwa. Ukuze abawile. Okay, if you don't believe me, if uJesu wafika washumayela kunomSamaria, akafunanga amanzi njengama out walk. Cha ukuthi lo mfazi wayezomthola kanjani? So wavela ngelanguage lo mfazi ayi-understandayo ukuthi vele kufunwa amanzi. And yena ucabanga ukuthi kufunwa amanzi amanye. Kanti uJesu uza namanzi. Wafika bebhizi bebhizi wangena phakathi kwabo. Baze bathi abanye waphuza uJesu waphuza. Kodwa wakhuluma ilanguage yabo. Sanibonani. Can I close? Akube nomehluko ke bazalwane esikungenela kwi-ark. Uma ngabe ungene kwi-ark ubaleka istorm, akungisize mfowethu, dlula kwi-second floor eyilwaneni akufike kwi-upper room. Kwi-upper room izokusiza ushintshe ilanguage ngoba lento ekwenza ukuthi uzube na 10 years ukholwa mara wena usathukana ngathi awukazi waqala wakholwa. Ukuthi weza ubaleka istorm, wafika wathola amakhabishi, kumnandi sewu-right, mara ufuna ubulwane buphume kuwe. Wena kwenziwa yini wena kule minyaka onayo ukhona, akekho noyedwa ofuna ukukulandela nje. Ngoba uyakholwa, siyakubona uphakathi kwi-ark, mara ubulwane abuphumanga. When we talk about giving, ulwa ngathi uyafa. Because abantu abanobulwane bangondawo yami, bangonto yami. When we say give, you think, yo, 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 yo. La isonto bazo, it's ubulwane. Bunalento ethi it's my thing. But most of kwi-upper room, you discover when you realize ukuthi nginakho konke ngoKristu. Okay. Sanibonani. Phela unyaka awafundi ukuthi kuyatithe. Phela unyaka. Phela unyaka vele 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 vele. Ngike ngakhuluma ngikhuluma ngento ngathi mina intshumayelo yami yomnikelo njalo ngamagudi iku John 3 verse 16. John 3 verse 16. Njalo mangikhuluma ngomnikelo. Mhlawumbe ngamagudi intshumayelo. Happy birthday. Now come back here. Happy birthday, Beyond. Nawe futhi. Now iJohn 3:16 ithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wenzani? Yonke into oyithandayo, you sacrifice for it. Ayikho ebafethu, ayikho into okuthiwa uthando. Hamba, ungangena la ngeenyawo uyophuma eCape Town, ngeke ulithole uthando. Ayikho. Uthando is a sacrifice. Ngeke nje ufike naso stage kuthiwa kwathando la. Hawu cha, ngiyakwa. The moment you see sacrifice, you realize uthando. Perform love and sacrifice. Somewhere. Now, the into eyenza ukuthi uNkulunkulu into yakhe yokunikela ihluke kangaka ukuthi ekunikeleni kwakhe kodwa wayethi wayevele athi nje akube khona indlovu, akube khona inja, akube khona ibhabhula. Wayengavele athi akube khona i-second world, ngimnikeze umuntu, ngisacrifice. Wayengakusho. Akukho khona i-dinosaur akuhlinzwe yona for umuntu. Wayengakusho, but he knew ukuthi if I do this, I can still speak ibe khona futhi. So that is not love. Love is when you sacrifice when you don't know ukuthi tomorrow iphethe. Now unikeza ngoJesu esingamazi umama wakhe, esingamazi abazali. That means that Jesus is him. Yo, aningizwa. UJesu unguNkulunkulu kuBaba, unguNkulunkulu njengoba kuthiwa wena umuntu inyama, umuntu umoya, umuntu ubani, so ya umphefumulo. Yes, umphefumulo, umuntu unyama, umuntu umoya, umuntu umphefumulo. Now uJesu is in that part. That means akunala create khona uJesu aphinda abe khona. Now uma ededela umphefumulo wakhe athi, "I'm giving with this part of my body," anginayo enye into ezophinda i-replace. Ngizophila ngiyisiqhwala for this. As long as I see the results amahle, I'm happy with that. Yabona, njengoba nisonje so nonke kune-peace kaJesu, peace kaJesu, peace kaJesu, peace kaJesu. UNkulunkulu certify yilokho. That is what you call sacrifice. This is not giving lento eshoyo. Mawuthanda uyalobola. Ah, Nkosi, cha Jesu. Uyalobola. Sacrifice. Hallelujah. Bonga imoto yami lengihamba ngayo. Hamba ngebhasi, uzolibona. Ibhasi khona omunye ophethe ibhasi elifana nelami. Ongabuka lamabhasi awafani. Leli lami lokwenziwa lento lento belenziwe zona. Ithwele nomphongolo, umphongolo sivumelwano. Ngidimela amafastela. Yini ngidimelani ifastela? Kusukela ngani? Ngoba ifastela ifastela. Umphongolo wenzani? Inkinga ukuthi ngiyayithanda. What do I benefit ngokudima ifastela? Akukho. Ngiyayithanda. Uma ngiyibona inhle ngiba happy. Ukuthi nje irim nje kusithe engiyithandayo. Nginalento ukuthi ngayifaka irim bazoza abafana bayiboleke. So ngifaka ama-wheel cap. Ngifaka ama-wheel cap. For ukuthini? Ngiyayithanda. Ngizotholani ngokuyifaka ama-wheel cap? Nothing. Mara mangiphuma la ngaphandle ngibuka icobezelo ngithi awu yihle lento. Sanibonani. That is what you sacrifice. When you sacrifice ukwi-upper room awukwazi ukunikela uma kwi-ground floor, awukwazi ukunikela kwi-second floor, ukwazi ukunikela uma usufike kwi-upper room, because you give without expecting. Uma kwenzeka uthi uNkulunkulu makadunyiswe. Yabona labantu abanikela bathi ngizotholani, yilabantu abakwi-second floor, because they are doing i-exchange with God. Ebafowethu, nina nisenkonzweni nigcwele umoya we-trading. Banifake kuma-bitcoin nama-forest. I-forex yini kubiza ngani? Ngiphume. Abantu beze kuNkulunkulu bazothi inkosi ngikunikeza nangu 50 rand. Bese uyama lapha ubuka inombolo. Ngangabona omunye ubhuti engifundisa ikhandlela ukukhandlela. Buka ikhandlela. Makungenzeki baba yazi angazi nje ngilingi ngizame empilweni akwazi was forest with God. Was forest uNkulunkulu. Awunikeli ngoba umthanda. When you give to God, you have to give because you love. Aningizwa. Ngifaka amafasikoti aningizwa. Ningizwa kahle manifake mara nibahle. Nibahle. Yazi ngikhumbuza mina ngisesomakoti. Nami nje ekwafika ivangeli. Come back. When you give, you must give with love. Without expecting. You give because you love. Sanibonani. Cela kusukela. Mawucabanga uspende plus minus sirangela kuphi masibuka le wave yakho? Plus minus ungabatsheli. 2.5. Plus minus 1.5 wave. Awamehlo lawo. Ane benefit. It's fine. Inzipho 300. Sibheke manje ku 3000 manje. As as eh 1.8, okay, 1.8. Faskoti 400, right? Statulo pencil heel. All right. Come back ngizotshela abazalwane ke. Njoba uspende le mali oyispendile is about 2000. Ngisukume no. 3.5 wena u-3.5. Cela utshela abazalwane ukuthi njengoba unso ugqoke i-3.5 uzothola ngalokho Lutho. Ah, mara nkulu kodwa. Afethu nangu umuntu awaste imali. Sacrifice. Uzothola ngokuspenda. Lutho. Uyazi ukuthi bongathenga impuphu 100 rand impuphu. So why you have done all this thing? Ukuthi kwenzakaleni? Ngithanda ukuba muhle. Mara ne-toilet. Hamba sister. Thanda abafana. Now, Bishop, Bishop, sondela Bishop, Bishop, sondela. Ngoba iy'ngane zakho uyakulwa nazo. Wena ngiyawazi u-expensive. Uma umile la, sikhuluma ngo-10 plus. Njengoba umile nje. 10 plus, isuthi 10 plus. Right. Faka isicathulo esiserious okuthiwa ngisithenge nami samabishop ngiyigqoka lesami. Njengoba ngifaka icathulo elifaswayo. Now, why waste imali ufake lezi zinto uney'ngane unakho konke unomfazi uzogqoka u-10 000? Why? It's for what? Ngiyawuthanda umzimba wami. Yes. I-protocol, protocol okokuqala ukuthi is my friend, protocol ayivumeli ukwenza example ngubaba wekhaya ungabingi bese uyayenza. Mina nje sengijump i-protocol ngoba sinalo budlelwane. Protocol ayivumeli ukuthi uzopreacha nalaba kufana uma beyopreacha bangayenzi phambili. Protocol doesn't allow a guest speaker to make example with the father of the house. You are not allowed, the host. Amen. So ihlambuluka nje leyo. But I want to ex to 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 ukushowa lento ukuthi kunezinto ozenzayo awuzenzi ngoba uzonento ozoyibenefit. You're doing it because you love. So when you give to God, never give because you want to expect. Give because you love. Uma bebuza ukuthi uyahlanya na wena ungathatha imali engaka uyise esontweni, bese uthi, "I love my God." Ungathatha imali engaka unikele ngayo, "I don't do it because ngingenayidingo, I do it because ngivela into engithanda kakhulu, engithanda kakhulu ile, and ingakho kumele ngenze kahle." Leyo ithanda uzoyispendela. Ngingasho wena izinto ezinto ezihlalisa abantu ebandleni. Ngicela uzonikela manje. Nazi izinto ezihlalisa ngofa ukuhlala kule bandla sothu. You have to give sacrifice. Bible lithi la kune la kunani Ingcebo yakho. Alithi la kunenhliziyo yakho kunengcebo yakho khona. Yakho ingcebo yakho. Kunenhliziyo kusho ukuthi inhliziyo ilandela incebo. So you start giving ungakathathi. Ake ngizwe uMandla Egwili, Mandla Egwili ubani? Usomandla Egwili bani? Muzwe Egwili, yes, Muzwe Egwili. Kwathi ibhayibheli lithatha umnikelo waba kwenhliziyo, athi manje sezothatha nalabo esingawufuni, soze sivume ya lesingavuma, soze sivume. And mina sengiyayiseka biblically ngoba malithi la kunengcebo yakho khona nenhliziyo yakho yoba kusho ukuthi unikele inhliziyo ingavumi, kodwa the more you give, inhliziyo iqala ikulandele manje iye nawe la uyakhona, ngoba the more you give, you are placing your heart to that altar. Yo. Number two, kuyakhulekelwa kufakazela ukuhlala ebandleni. David athi yodwa into engikhulekela ukuthi ngihlale. So awuzume la uthatha imic, "Bazalwane, ngisho nje angiyindawo la ekhaya, ngizohlala." Hayi, bayahamba lapho. Experience yami ithi bayahamba lapho. Sanibonani. So sithi mawufuna ukuhlala kule bandla, give. Le nto ikwenza noma sebekukhulume kabi, sebehlebile, bese ucabanga i-sacrifice yakho eyenza uzothi angiyindawo, angiyindawo. Can we stand on our feet? Ngifuna sizothi, "Inkosi, ngiyakuthanda." We are going to give ngomnikelo sothi siyathanda, siyakuthanda Nkosi. And unganikeli kwi-ground floor, unganikeli kwi-second floor, ngoba uzolibe uyimabulele uyikhulumele. But abantu that can give better, abantu abazonikela bekwi-upper room, abazothi, "I give because I love you, Lord." My altar call ihlukile ke namhlanje. Vamisa sithi masishumayela esijayise sokhulekela abantu abafuna ukuhlala kwi-upper room. Ngabe sengigcwele abathi nje, "Nkosi, ngifuna ukuhlala ku-upper room." Ngabe sengibizile lutho ngabe sengigcwele. But namhlanje ngifuna noma ukuyilowa room akufaka umnikelo wakho kwi-upper room ukuze ukwazi ukudonsa ukulethe kwi-upper room. Sengihamba bazali. Sesene 3 hours kumele ngidrive. Because angiyekutheni ngiyala eNewcastle. Ungathuswa ile gama elithi KZN. Azothuswa yini? Uthuswa iKZN. Uyofika nini? Cha, 3 hours. Sekufikile. Sanibona. I want abantu, I want us to come. Sizonikela iseed yaku upper room. Kodwa angifuni le seed le yabona uma ulindele something uNkulunkulu ungezi. Ngifuna labantu abathi whether wenzile noma wenzanga. Ngifuna ukuhlala kule upper room. This level ofuna ubeka kuyo kulo nyaka ngifuna ukuhlala kuyo. And mawukule level isikhiye siphathwa uyodecide ukuthi who's coming in, who's not coming in. Angazi ama-envelope wani lawo mfethu. Cela akusima-envelope engingawasebenzisa. Oh, hayi bese ngiwathatha mina. Ngabona i-envelope nje 439 mali. Bese ngithi nginikeza ama-envelope ngilindela nalaba bathi bafuna ukuthi ayiphethe yakuya kwi-upper room but ngicela ukusebenza nje ngalokho nakho. Khipha nesikhiye semoto sibambe ngesandla. Sohamba sokusikhipha izinto emotweni. Sokuthatha siyokudropa ekhaya. Ngiyathembisa yazi. Mangibuka nje uyathembisa. Amen. Ngiyaxolisa ukuthi kusekhaya la angiceli imvumo ukwenza lento uNkulunkulu athi ngiyenze. Kusekhaya. Uma ngabe ngikhuluma lento uNkulunkulu ayikhulumayo ngiyathi ngiyikhuluma. And anginama-shares. Ngoba kuleli room angayithi ngoba ngithatha ngithi woziletha umnikelo khona ama-shares enginawo. Cha, I'm talking to you. Kunabantu abazorelizeka ngenxa yokuvuma ukuhlala kwi-upper. Thatha umnikelo wakho uphathe ngesandla. Phathe ngesandla. Ngiyacela. Ngiyacela sibe nale order. Sibe nale order engajwayelekile. Ayijwayelekile le order. Cela ningilethele lesitsha ngithe ngiyasithanda. Sasize netafula laso, zane netafula laso. Ngiyacela Bishop biza nami la. Sizoba ne-order engajwayelekanga. Sizoba ne-order engajwayelekanga. Woza mntana, ngicela ungithathele uyicele uyifakele. Ibothu lapha. Kodwa engicelayo hlala wena baba. Kuzoba ngathi siyilayini so asizukunikela yonke indawo. Because ngifuna mawuza la ubaba wakho akuthinte. Mawunikela uzokuthinta, wena ukuthinta ekhanda, wena ukuthinta esandleni. But it is done. Hallelujah. So nizoza, which means maniza nizasa so uzofika, mawufika uyakuthinta. He has to touch you and miss your pass. As you give, he has to touch you. That connection yakho with the house. Noma ngaba ukhonzi la ekhaya. But one of your things uNkulunkulu akwenzela zona, you has connector from here. Let us come. Cha nje lapho abantu athi ufuna ukuba ngokuqala. Agijima athi ufuna gijima sisi come sondela baba. Sondela. Come and give. Come and give. Come. Yeah, come, come. Ungalingi vula lelo phesi yakho, uthatha iphesi uyilethe. Ungalingi udlule ileli thuba, gijima. Thatha leyo phesi uyilethe. Thatha ifoni leyo uyilethe. Come and plant. Come and plant. Come and plant. God bless you. Come and plant. God bless you. As they speak a blessing, Pastor. Oh, Shalabaha. Bless you. Shalabasu. Naleyo mali onayo oyinyazayo, whether ke buya nayo, whether i-10 rand, whether i come, come. Angibe ungazi ukuthi uzokhuluma ngale nami bengazi. uNkulunkulu ukhulume mina. Alikho abikho onyaza. Uyobuya uyilungise bafuna uyilungise but bring it come and connect. Nale phone eshuthayo ngezwe uyifake nayo. Come. Come. Thank you, Jesus. Come. Come. Bazalwane, let's run for this opportunity. Akusi akusi akusithuba elivela njalo. Thank you, Akusithuba elivela njalo. It's a prophetical time. Sunday school, whether it's ama 5 rand, 2 rand, come. Come and connect. Izani bazalwane, izani. Izani, come. Come. Thank you, Lord Jesus. Akunabikho osalayo. Boleka bacele bakunike ngoba ufuna ukuyodlula nje esandleni. Bakuthini? Bona bakuphe la. Come. Bless you, Jesus. Bless you. That's right. That's right. That's right. That's right. Ngabikho abaxoxayo. Ngabikho abaxoxayo. Hey. Bless you, Jesus. That's right. That's right. Come. Young people. Sungani bafethu, sungani, sungani, sungani. Yile insoma kuvula unyaka senifuna amathuba abalithathe ezoNFSAS. Ngithe ithuba lokuconnecta leli. Bless Come. you, Jesus. Bless you, Jesus. Come. Bless you, Jesus. Come. Come. Ayi come. Jesus, bless you.